Bazobola laba basazi kahle. Hey madoda. Ya uqinisile mcijo lento ishow. Uqinisile bafo. Sifuna namhlanje abantu abathi bayafa fi. Hayi mina September ngekho muntu. Ya ndoda kusele wena la. Hey ndoda ngeke kudle igodo yini. Ndoda. Ngiyahamba mfethu. Ah. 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 Wesikhulu, awungitshela ubuhlekani izolo. Hayi bu. Shuthi umuntu akusamele ahleke. Hayi bekhona into engicabangayo lapha mfethu. Amane ngahleka nje. Yazi mina madoda, kunento engiyicabangayo la. Njengoba bese ngikutshelile la. Cabanga madoda uvula ibhizinisi, isitolo. Hayi. Uyahleka, uyahleka madoda. Hayi. Kodwa nje khona into ekumele ningisize ngayo ke nina. Encane. Kube yini-ke leyo? Nengitshele ke 1000. Wey! Hawu ngeke. Sithathaphi imali engangathi ngisho esipanini sakhola kancane kanje. Hawu ngeke. Uzosithathela yona le ngekho. Hawu ngeke. Oh. Madoda, soyilungisa lento omholo. Nina nje ngitsheleke 1000. Wey. Hayi. Mina ngiyakuzwa. Mase ngifuna singaxabani. Hayi okay bafu. Lucky. Hayi mina ngazi. Ngizobona. Hey Queen B, Yasandile. uyaphila kodwa? Yaphila. Hayi sazana. Khamba kanjani ibhizinisi? Khamba kahle impela nje. Hawu, ngasho kanjani ukuthi khamba kahle kubeni izola ngibonanga ngisho noyedwa. Awunange nje umuntu obheke lapha. Angisho lona, ngisho abeforamu. Hayi yabo labo kade besaye ngasetoilet. Besandile ngisiyeni umshana wakho mina uyeza uqambelana manga. Hayi ngeke ngikutshela yona ukuthi abanye abekho. Baye, Usicupho yena usemakhaya. Laba uthu indaba yaba ngiyazi. Umuntu osesele uyedwa. sandile ibhizinisi le. Boye uqamba manga uyeza. Hayi ngiyakuzwa. Madoda. Emanini. uQueen B uzwe ngobani ukuthi thina sifuna ukushaya idiamond? Eshe. Awubuza lo mbuzo. Hayi. Sazi. Madoda. Kunempimpi la. Nempimpi. Kunempimpi la madoda. Kububani-ke lo? Mina ngisola wena sikhulu. Hayi bu. Wena vele. Hayi bafethu kahleni bafethu. Sengaba impimpi manje futhi bafethu. Awusho. Hayi kahleni bafethu. Hawu. Wahambela ngale yade. Sikhuluma eDiamond. Hawu mfethu ngaloya mtefe kwasuke kwangena imessage mfethu kwakuthi kumele ngiphuthume ekhaya mfethu yabo. Message. Hey. No formal madoda. Kathi semphenya ngezemali. Wayibaleka kanje. Shuthi nami shuthi imina engiyimpimpi la bafethu. Hayi lento obvious. Obvious. Hayi bafethu kahleni ukudlala ngami bafethu. Ngeke. Asitheni kini-ke mfethu unikezwe imessage. Thusi swakho uyagula mamele uphuthumise esibhedlela wena wedwa umfana. Uzoyenza kanjani? Ngeke ungahamba ngemiyekini Kodwa kusala lento iqonde kuwena. Hayi kahleni bafethu. Kodwa madoda singaxabani sodwa. Kumele siyithole le mpimpi le. Naye lo formal ongekho. Mhlawumbe uyimpimpi. Kodwa mesayithola kumele ijeze. Kakhulu futhi. Soke sizwe madoda. Hey Mandoza ndoda. Yini wakhala ungenziwanga lutho mfethu kwenze njani? Ihlo lami libhlungu mfethu ngashampa nama BSS ngequpheli lo. Ya, ngiyabona nje. Fana.
Hayi kodwa sishiyele lo fana wama-BSS. Khona kunomunye umjida nje omude. Nganomjida nongubaba angimazi lo ya. Washaya usicupho ngequpho elilodwa isicupho lilahleka le. Hey, nami ngafisa ukubaleka ngazi nombhuti kaSuperman ini lo ya. Nakho-ke nama ngakho mfethu. Ayiye. Ngiyakutshela Mandoza ndoda. Hey, asambeni futhi sombheka lo mjida. Unuthini ngayi? Ayabo kodwa uqinisile mfethu. Nami abantu abade nje ngiyabazonda abangithathela ubhaqa bami beyadidasa. Yabona nje. Abulesabi Mandoza ndoda. Ya sambeni mfethu. Hey, sifisa asafika ngani manje? Hey. Hayi bo sikhu waqalaza phezulu. Ubona uJason. Hey, mali inkanyezi lapha. Hawu, namanje usabala inkanyezi. Somnqawa. Queen B, Hmm? lento yenzile izola ngithandi. Umane usuku utheleke nje lapho. Ubuzofunani vele lapho? Bengizobatshela ukuthi angifuni bengene amabhizinisi nami. Futhi wena Queen B, izolo ngesikhathi bekhuluma nawe, wena uthe uzowenza wedwa. Usho nami usungikhaca. Bengidlala phela bengafuni besole wena. Hawu, Already sebengisolile ngoba kade sikhuluma nje imini. utheni kubona wena? Bemane bangisola nje. Ngazama nami ukufihla kodwa uyabona ukuthi bayayithola le ndaba le. Yo, inkinga ke le. Hey Mandoza ndoda. Ha. Asibathole abantu abade namhlanje. Bafishane bodwa. Hey, ngimbonile lo mngaka. Ayena-ke nje yena ngiyiphathi yakho uyahlekisa nje loya. Hey, yazi kodwa ngibona kanjani Mandoza mina sasenze njani? Bona njani? Ngifuna siqhwama bhibhi yabo. Ehe. Kuze somthela kahle ngenduku vele siqhwama bhibhi uzoyitshothi forum. Induku nje. Bona ngike ngayicabanga nje leyo nto leyo. Hayi icabange kahle impela. Esambeni kabi yami sikhuluma ngendlela leyo nto. Hayi vele samba. Welakhe. Awungitshela. Njengoba ubuthi usazocabanga. Yini ozoyicabanga la ngoba phela wena kumele unginike imali. Hawu mtshiti. La kusabe ngicabanga ukuthi ngiyakunika yini noma cha. Ngeke phela ngifetane kunike nje imali yami. Ngeke kwenzeke lokho. Hawu. Kodwa phela siyasizana la. Futhi wena angeke ngincenge ngathi ngincenge intombazana. Habi. Phela nawo yo ntombi yami. Nawo sintombi yami Manje kumele unginike imali. we Welakhe ozalani? Ya andisungibizeleni la. Sekubingelela njalo. Manje mina mele ngilokho ngibingelelana nawe nongibingeleli ngani? Okay, into engikubizela yona la ukuthi ngifuna ukuzwa kahle ukuthi uthe mina nomkhosagela usangithanda. Indaba yeni nina? Mina ngathi kanje lesasilima sentombazane esakini ngisasithanda ngaze ngisho ukuthi wena ngisakuthanda. Nawe nje mcija ukhathala ukubuka ubusobodwa. Kumele utholeni intombi manje. Uze ngikugaxe igama ubusukhuluma indaba ongazaziyo manje. Hayi umcijo wakho. Wafutha kanje manje. Wena ngizobe ngikufunza igama ke wena ngoba ukhuluma indaba ongahlangene nazo. Angeke mfethu angikho-ke lapho. Cha sithi ukhuluma kancane la eceleni. Oh mayena nento ayizolo. Ya mfethu. Oh ngiyabonga. Hawu mcija usavalelisa. skip. Ngoba kade uthi asikuboleka imali nje. Uzodayisani? Oh sweetie. Skip. Awungitsheleke. Itsayeni yakho le wabuyivusa. Yaphelela laphi? Lo hamba nomuntu wakho ayegoli. Ayi wena. Ngihlekisa ngamadoda okay. Hayi lutho ngiyakuzwa. Hayi skip ngiyakuzwa mfethu. Okay ngiyakuzwa mina. Skip. Imali ethi izohlangana nje ukuthi uzodayisa osweet. Awufethu ezohlangana imali. Silethile imali yamakhoni kodwa thina. Kodwa usalayo yenza into eyodwa. Kodwa kusala asifune yamakhoni. Yeah.